umshushisi wombuso la khona abephikisana khona nezethulo ezenziwe ummeli kaMsolwa. Sizoyiqala kanjena ke le ndaba. Namhlanje sisifunda enkantolo saseGoli ihleze enkantolo yaseRandburg. Icala phakathi kombuso noNgizwe Mchunu ongusolwa. Lapha umshushisi wenza isethulo lapha athi khona umsolwa ubhekene namacala phambi kwale nkantolo. Elokuqala ilelo lokuqhumezela noma lokuhlola udlambedlu emphakathini. Kuthiwa ke umsolwa wephula umthetho wesikhatshana seshumi esiphohlongo esigabana sesibili ubu efundwa nowesikhatshana seshumi nesikhombisa lowo wezokuqoqana kwabantu umthetho wesigaba seshumi nesikhombisa unyaka we-1956. Kuthiwa ke ziyishumi kuNtulikazi enyakeni we-2021 bude buduze naseBrainstein esifunda enkantolo saseGoli. Umsolwa ngongemthetho ngenhloso wagqugquzela noma waba eseba umuntu othi abantu mabavukele umbuso ngokusebenzisa ezoxhakaxhaka ukuthi abantu babe nodlame. Kuphinde kuthiwe ke umsolwa wakwenza lokhu yena ngokwakhe ngokuthi akhulume noma akhiphe noma aphimisele amagama. Lawo magama ke ngokuchazwa la kuthiwa indlela akhuluma ngayo noma indlela enza ngayo noma indlela aziphatha ngayo noma isenzo sakhe noma isimo kwakuqhuqhuzela umphakathi ukuthi umphakathi wonkana bese wona ulalele lokhu yena akusho noma lenkulumo yakhe ayethulayo ngokuba yena athi ukukhuluma nesizwe. Elesibili kuthiwa ke wehluleka ukulandela imithetho nemigomo nemibandela yomthetho lapho khona okwakushaywe imithetho yokuhamba ezweni. Kuthiwa umselwa ke unecala la ngokwephula umthetho wesigabana sama-31 isigabana sesibili ufundwa nemithetho wokuqala wesibili wesine wesihlanu weshumi nesikhombisa ithebuli lokuqala leyo ke ithebule ke elalihambelana nomthetho wekhuvete okwase kuthiwa ke ilileveli lesine. Lowo ke kwakuwumthetho owubhekelele ezizinhlekelele njengoba ke wawukhishwe iphepha likahulumeni lokusakaza imithetho leli elingama-565 kanti ke kwakunombolo we-1472. Lokhu ke okwakukhishwe umbuso zingama-27 kuJuni ngonyaka we-2021. Lokhu ke ufundwa nemithetho yokuqala wesibili wesithathu wesine wesihlanu wesithupha wesikhombisa wesishiyagalombili nesishiyagalolunye walo futhi ithebula lokuqala lapho ke okwase kulungiselelwa noma kwase kuhlengwe ulevel wesine wezizinhlekelele. Umthetho futhi lowo owawukhishwe noma owawuvezwe iphepha lokusakaza imithetho kahulumeni lesigatshana lama-610 okwabe kukhishwe ephepheni lapho khona kwaku-148,838. Lokhu ke okwakukhishwe ziyi-11 kuNtulikazi ngonyaka we-2021. Uqhubeka lapho kufundwa ke futhi lo mthetho uhamba isigatshana sokuqala sesibili sesithathu esama-27 esama-21 isigatshana sokuqala isigatshana ubu isigatshana sama-51 isigatshana sama-65 umthetho wezezinhlekelele njengoba wawusukhishiwe owama-57 wonyaka we-2002. Uqhubeka ufundwa nomthetho wesigatshana sokuqala isigabanya sokuqala kwesithathu njengoba kwase kulungiselelwe umthetho wezinhlawulo we-100 wonyaka we-1991.
kuthiwa ke zathi ziyishumi ngoNtulikazi unyaka we-2021 bude buduze neLanseria esifundankantolo saseGoli umsolwa ngongemthetho ngenhloso wafika ngendiza ebuya kwelikaMthaniya kwaZulu Natali esikhumulweni okuthiwa iLanseria lapho khona ayesuka ehamba kodwa kwabe kuthiwe akungabi nokuhamba phakathi kwelikaMthaniya nekwelaseGoli. Wayeze lapho ukuzobamba inhlanganiso endaweni yakweMayimaye eseGoli eJohannesburg. Injongo yohambo lwakhe yabe ingasafiki lapho kodwa yabe isingasavunyelelwanga ukuba yena ngenxa yomthetho lo wesigabana se-17 isigaba sesine kuthiwa ke elesithathu wabe esebiza umhlangano noma wabe esehlanganisa abantu lokhu okwabe kuvumelekile, kanti ke ngokwenze njalo wabe esephula umthetho, kanti izenzo zakhe zabe seziphambana nolayelo olwabe lukhishiwe. Kuthiwa ke umsolwa unecala lokuthi wephula umthetho wesigabana sama-31 isigabana sokuqala efundwa no-A no-B, kuphindwe futhi kubhekwe lapha isigabana somthetho wokuqala, wesibili, wesine, wesihlanu, we-15 noma 21 njengoba kwase sekulungiselwe noma kwehliselwe kwileveli lesine umthetho wezezinhlekelele lowo wabe ukhishwe iphepha lokusakaza ezemithetho kahulumeni leli-ke ngolwasemzini esithi i-Government Gazette. Lo mthetho wamakhulu 565 kuya kulo mthetho wekhasi lamashumi 7,772 lapho ke owakhishwe khona zingama-27 kuJuni ngonyaka we-2021. Kanti ke lo mthetho wokuchibiyelwa noma uhamba nale mtheshwana elandelayo: owokuqala, owesibili, owesithathu, owesine, owesihlanu, owesithupha, owesikhombisa, owesishiyagalombili, owesishiyagalolunye kwakuseyilo-ke ithebula lokuqala. Kanti ke la kwase kuyiwo umthetho lo wozohlekelele usuwehlisiwe. Kuthiwa-ke kwase kuyileveli leli lesine. Lapha-ke kuthiwa futhi-ke kuphinde siqhubeke lo mthetho wawube ukhishwe ziyi-11 kuNtulikazi unyaka we-2021. Kuthiwa uhamba nalo mthethwana lo wesigatshana sokuqala, esesibili, esesithathu, esama-27, esama-23, 59. Lona-ke bekuwumthetho wezezinhlekelele okukade usukhishiwe wama-65 wonyaka noma umthetho wamakhulu 57 wonyaka we-2002. Kuthiwa lo mthetho ubufundwa nomthetho wokuqala nowesithathu lowo-ke okuba osuhlengisisiwe wezezinhlawulo wekhulu-1 wonyaka we-1991. Kuthiwa-ke zazi-11 kuNtulikazi unyaka we-2021 bude buduze nesifundankantolo saseGoli lapho khona umsolwa ngengumthetho ngenhloso wabe eseqoqa noma ebuthela ndawonye isizwe ngenhloso yokuba akhulume naso. Uthi-ke injongo yakhe kwakuwukuba abantu bangakwazi ukuthi bathenge izinto, noma uma ngabe mhlambe injongo kwakuwukuthi bephule umthetho ngoba wayenza ukuqoqa abantu noma ebabuyisa ndawonye, kodwa umthetho ungakuvumeli lokho. Lo mthetho wokuphikisa lokho umthetho wesigaba sama-21 wesigatshana sokuqala owawufundwa nomthetho wama-21 wezomthetho. Kuthiwa-ke umsolwa kulamacala wonke uye wathi yena akaziboni icala, wasethi yena akazukwethula ubufakazi elandela umthetho wesigatshana se-115 wezomthetho wokuqulwa kwamacala wama-51
wonyaka wenkulungwane namakhulu ayishagalolunye namashumi ayisikhombisa nesikhombisa. Uthi-ke akanalo icala ngenxa yalokhu. Uthi ngumsakazi, ngumuntu osebenza kwezethelevishini, ngiyimbongi, ngishabasheki zesizwe. Athi bengi umsakazi noma ngisebenzela ithelevishini iminyaka eyi-15. Futhi-ke ngonyaka wenkulungwane ezimbili ngabe sengiqala usakazo lwami olubizwa ngongizwe ulayini, bathi online ngesilungu. Uthi ngiyaqinisekisa-ke ukuthi ziyishagalolunye kuNtulikazi ngonyaka we-2021 ngakhipha isimemo lapho khona engangibiza abezindaba engangikade nginobudlelwane nabo engangisebenze nabo phambilini ukuba ngikhulume nabo ngesematheni. Ngikhuluma mayelana nokuboshwa kwalowo owayengumongameli wezwe umnumzane uJacob Gedleyihlekisa Zuma. Ngiyaqinisekisa-ke ukuthi ziyi-11 kuNtulikazi unyaka we-2021 ngabamba isithabangabi sabezindaba eHub Hotel ku-number 3 kuMaswell Road eBryanston eSandile, lapho khona okwakuney'ntatheli kuphela. Injongo yalokhu ukukhombisa kwami ukuthi okungehli kahle ngenxa yokuboshwa kwalowo owayengumongameli wezwe, kanti futhi aphinde abe umakhelwane wami, kanti ngimthatha njengobaba ngokwesintu sakithi. Ngesikhathi-ke ngikhuluma nalabo bezindaba ababekhona, angizange ngigqugqumezele udlame, kodwa ngakhombisa ukujabha ngendlela okukhishwe ngakhona isinqumo inkantolo yomthethosisekelo lapho obekuthiwa khona akaboshwe umnumzane uZuma. Ngahamba ngeza esifundakantolo saseGauteng ngenjongo yomsebenzi nangenjongo yokuba ngikhulume nalabo bezindaba. Ngesikhathi-ke ngikhuluma nalabo bezindaba osozindaba kuphela ababemenyiwe. Laba bantu-ke babengedlule ngisho isibalo esingama-20. Phambi kwenkantolo-ke kukhona isicelo sokuthi umselwa akakhululwe ngokomthetho wesigaba se-174 sezokuthethwa kwamacala womthetho wama-51 wonyaka we-1977. Lo mthetho-ke wona uthi uma umbuso usufike la uqeda khona ukuba wethule ubufakazi ecaleni, bese kuba nombono ukuthi kulobu bufakazi obethuliwe okuthiwa umsolwa wenze icala, kodwa bese kubonakala ukuthi kulobu bufakazi obethuliwe abukho okuninda umsolwa, kumele ukuthi umsolwa acele ukuba akhishwe phambili noma abonakale noma atholakale engenalo icala. Lapha-ke umshushisi uthi kuwukusithoba kwami ukuthi lamagama amathathu asetshenziswe lapha, umbono noma kungekho ubufakazi noma kube nongabazane, lamagama lana uma siwahumusha ngendlela abhalwe ngayo
nangendlela achaza ngayo ngizothanda ukuthi bese ngicaphuna umshushisi ucaphuna ecaleni la umbuso wawubhekene khona noFaku ngonyaka we-2004 kwaku ikhasi lamakhulu 501 kuya ekhasini lamakhulu 504 uthi ke lamagama athi bungekho ubufakazi kaningi aseyavela ehunyuswa ukuthi ubufakazi uma bungekho indoda ephusile necabanga kahle ingeke yathola umuntu enecala. Kodwa ke kukhona lokho kokuthiwa kukhona ubufakazi obungahle bube ubufakazi lobo bufakazi obungeke baphikiswa kodwa kube ubufakazi obethuliwe enkantolo. Uthi ke lapha umbuso uthi kunobufakazi lapha obonakalisayo ukuthi ngandlela thizeni la angeke kwanqaba ukuthi lo bufakazi obethulwa la bunobufakazi la khona umbuso wona othi kunobufakazi obuthinta ngqo mayelana nobufakazi lokhu obethulwayo kuleli cala obusondela kuye umsolo. Uthi uphinde yacaphuna la umbuso khona obubhekene noSwazi ngonyaka we-2001 uthi ubheka lapha na ke emakhasini uthi lamakhasi amakhulu 334 kuya emakhasini amakhulu 335 uthi uma iqhubeka ke uthi uyacaphuna kusuka lapha kuya kufa. Uthi ke lapha uma ngabe ke ebufakazini lobu osebethuliwe la khona kuthiwa umuntu akakhululwe ngokomthetho wesigabana sekhulu 78 kodwa bese kubonakala ukuthi kulesi sicelo esethulwayo kuba nendawo engengakanani engakwazi ukuthi ilandelelwe mayelana nalomthetho. Uthi lapha kufanele sibheke ukuthi ingabe izinhla ezethulwe phambi kwenkantolo ebufakazini bonke osebethuliwe ingaba lobufakazi obethuliwe bunobuhexehexe bunokushayisana na mayelana nobufakazi obungathi uma bucubungulwa kubhekwe kubonakala ukuthi ayi lobufakazi noma sekuthiwa kuyachitshiyelwa buyabuyiswa angeke bakwazi ukuhlangana besebenza into ezwakalayo mayelana nanokuthi kubonakala lobufakazi ngabe bungethembeka yini. Uthi umbuso lapha kulobufakazi osebethuliwe njengamanje bubekwa yilo obemi ewufakazi wombuso okuthiwa ukolole umxolisi edwini nami. Uthi lobu bufakazi bubonisa ngokusobala ukuthi lokho okulandelayo ikhona okwenzeka. Uthi la enkantolo kuthulwe ubufakazi ngomthwebulo bhanyabhanya lokho abathi video. Uthi ke lokho kuwubufakazi. Uthi lapha kulomthwebulo bhanyabhanya kubekwa umsolwa ukuthi yena akazange aphikise noma ummeli wakhe akazange aphikise lobufakazi obekwe la kule nkantolo noma akazange aphikise ukuthi yena wamema abantu kulobufakazi obethulwe la enkantolo. Uthi ke umshushisi uzothatha inkantolo bese ibhekisa lapha okwaku umnumzana uBennett ebhekene neminister yamaphoyisa ngonyaka we-1980 lapho khona kwakuyikhasi lamakhulu 817 ngonyaka wayo 1980
lapho ekhasini lamashumi amabili nane. Uthi ke lapha inkantolo la ibheke yabuka yabheka ukuthi lo owayemele umsolwa ngaleso sikhathi ekuchazeni kwakhe yena ubeveza nje kuphela ukuthi yebo lokhu wakwenza ngaziphi izathu. Uthi ke ekuchazeni lezo zathu lokho sekungathathwa njengokuthi usho ukuthi lento yenzakele, kodwa kulento eyenzakele akakuphikisi ukuthi lokhu akwenzile, ubeka izathu zokuthi yingani ekwenzile, akasho ukuthi akukho emthethweni noma kusemthethweni. Uyaphinda lapha ucaphuna uFletcher emthethweni usebenzisa lapha emakhasini enkulungwane ezimbili, uthi lapha uhamba no-Austin no-philosophical amaphepha abo lapha ke lokhu kwenza ngonyaka wenkulungwane namakhulu ayishagalolunye namashumi ayisikhombisa kusho ukuthi u-1970. Uthi mawubuka ekhasini lekhulu namashumi amabili nantathu kuya kwelesine, uthi lana uma ubheka kubhekwa ukuthi uma kubekwa umuntu ica kusuke kubhekwe izenzo zalokhu asuke ekade ekwenzile. Uphinda acaphuneke lapha unyaka wenkulungwane namakhulu ayishagalolunye onyaka umashumi ayisithupha nesiphohlongo, ucaphuna amakhasi 13 kuya ku-14. Uthi ke lapha uGeorge Fletcher lona yena wayechaza le ndaba ukuba angeke ubulungiswa bese busetshenziswa njengokuyithethelela. Uthi ke uma eyibuka yena njengomshushisi umenzi la akusho ukuthi unelungelo lokuthi enze, kodwa lapha kuyaveza ukuthi umenzi kuthiwa wenzile. Uma umenzi enzile ufanele ayimele into ayenzile, into ayenzile kuthiwa ayikho emthethweni. Athi ke lokhu kumbeka obala umenzi ukuthi kufanele akuveze cace efakazini bakhe uma ezivikela ukuthi lokhu okuthiwa ukwenzile ingabe ukwenzile ngempela na. Lapha bese caphuna amacala ngamabaso la ibhekene khona noFelix lonyaka wenkulungwane namakhulu ayishagalolunye nesiphohlongo nanye. Usuka lapha emakhasini lamakhulu amathathu kuya kulesithupha aphinda acaphune nakwenkulungwane namakhulu ayishagalolunye nesiphohlongo nanye acaphune ekhasini lamakhulu ayisiphohlongo namashumi ayisithupha nanhlanu. Aphinda acaphune umhlonishwa wezomthetho la ayibhekene khona noHofmeyer unyaka wenkulungwane namakhulu ayishagalolunye namashumi ayishagalolunye nantathu. Ucaphuna lapha ekhasini lamakhulu amabili namashumi amathathu nambili. Aphinda acaphune lapha kwinkulungwane yeminyaka namakhulu ayishagalolunye namashumi ayishagalolunye nantathu. Aphinde acaphune lapha ekhasini lekhulu namashumi amathathu nanye. Lapho athi ucaphuna khona ke manje uMorgat ebhekene namaSendergaards bese caphuna ekhasini lamakhulu amabili namashumi amabili nanye. Uthi ke la umbuso wona uthi ummangalelwa noma ummeli kammangalelwa uveza la ngokwesigaba sekhulu namashumi neshumi nanhlanu echazeni ukuthi yini ngempela eyenzeka la bahumusha izathu ngale ndlela. Uthi ke injongo yalokhu ukubiza abezindaba kwakubonisa ukukhathazeka ngokuboshwa
owayemengameli wezwe aphinde awe umakhelwane wakhe amthatha njengobaba ngokwesintu. Uthi wasuka weza eGauteng province ngokomsebenzi. Lo msebenzi kwawukuba akhulume nabezindaba. Uthi ke akukho la okuphikisa khona umsolwa ukuthi uhlala kwaZulu Natal. Akukho futhi la aphikisa khona ukuthi wahlela ukuthi yena akhulume nesizwe. Uthi ke uma esebeka lapha uthi la ngokubeka kukafakazi wombuso uthi akukho okubekwe umsolwa okuphikisa ukuthi kwelikaMthaniya ngobufakazi obekwe ufakazi kwase kuvele kunodlambehlu. Ucaphuna ke lapho umbuso la ubhekene khona notrainer ngonyaka we-2003 acaphune lapha ekhasini lama-35 esigabaneni sesishagalolunye. Athi ke ngokudinga kobufakazi kufanele mase bethuliwe bese bukwa ukuthi lobu bufakazi ingabe buneqiniso noma cha. Uthi ke ubufakazi obusuke bethuliwe ubufakazi obuyabhekwe bona ngobubona ukuthi lo bufakazi njengoba bubhekwa ufuna ukubonakala ukuthi ngabe lo bufakazi buyakwazi na ukuthi ngempela ubonakale nje ubufakazi obuqotho na, noma lo bufakazi buyakwazi ukuba ubufakazi obethulwe benze lento obuhlelelwe yona uba mabuyenze enkantolo na. Uthi ke buyabucubungulwe bucwaningwe bese kubhekwa ukuthi ingabe kuyahambisana yini. Uthi ke yebo lo bufakazi kufanele bese buyabhekwa bucwaningwe ukuthi ingabe lo bufakazi buyibo yini obuqanda ikhanda na. Uthi lo bufakazi ke abubhekwa nje kuphela ngento ethize kepha kubhekwa bonke mayelana necala lelo okusuke kubhekene nalo. Uyacaphuna ke uthi umbuso lapho ubhekene noBanana unyaka we-2000 ucaphuna ke lapha na ikhasana lesibili aphinda acaphune elokuqala athi ke lapha ke kufanele kube nobufakazi la obushoyo ukuthi lo bufakazi angethembeka. Uthi ke lobu bufakazi uma bubuthuliwe busuke bungagxininisanga ekuthenini ingabe uma esebuzwa imibuzo uphendule njani na. Uthi ke yebo uyavuma ukuthi ufakazi abamlethile uye waba munye vo enkantolo. Uthi ke noma lo bufakazi ke abethule enkantolo ingabe buyalandelana buyahambisana, noma ke lo bufakazi ingabe buveza ukuthi mhlambe ngabaleli yitulo nje lalo bufakazi na, noma lo bufakazi ke bungathathwa nje ubufakazi obuyibona bona bemukelwe enkantolo na. Uthi ke yebo uyazi ukuthi kufanele inkantolo uma nxashana ilalele ubufakazi munye kufanele bucwaningwe bucaningisiswe futhi ubufakazi munye kufanele bubhekisiswe kakhulu. Uyaphinda ke ucaphuna icala la umbuso khona wawubhekene noDiwani ngonyaka we-2018 lapho khona ecaphuna ekhasini le-128 zazi isiphohlongo kuDisemba ngonyaka we-2018.
lapho khona athi uma eqoqa ufakazi ijaji elihloniphekile elalithetha icala kaDiwani owayedabuka kwelaseNdiya weza nesithandani sakhe kwelasemzansi kwasefike sesishuphula uthi kufanele-ke lobu bufakazi bokuthi kukhishwe umuntu noma lo mthetho kodwa akukhishwe umuntu phambili kufanele kuqashelwe lokhu. Yebo, umsolwa unalo ilungelo lokuthi angakhishwa phambili uma umbuso usufike egcineni la ufika khona ubeke ukuba ufakazi bawo kuphelela la. Ayikho into ephoqayo ukuthi umsolwa bese eboshelelwa amanqina enyathi noma ayikho into ephoqa umsolwa ukuthi azongena ebhokisini lofakazi afakaze efakazeni kwakhe bese yena ezininda ngodaka engenalo ingcwasimelo bese lokho kuzosiza umbuso ukuthi buso uthi samthola useyinindile esheshe. Uthi-ke la khona ubufakazi bombuso okuyibona obekuthenjwe ukuba buzomninda ummangalelwa kodwa bese kutholakala ukuthi ubufakazi obuyimbude futhi abugculisi futhi abubambeki abunamgogodla. Uthi-ke lapho kufanele inkantolo ibucubungule lobufakazi ibucubulungisise lapho inkantolo angeke yamthola umsolwa enecala. So-ke ngalokho kumelwe ukuba inkundla uma isifike kuleso sinqumo bese imkhulula ummangalelwa. Uyaphinda yacaphula umshushisi athe ecaleni la umbuso khona wawubhekene khona nompethe nabanye ngonyaka we-1983 ekhasini lama-262 uthi ijaji Williamson wathi ubufakazi obuhambelana necala bungashiwa ngaphandle. Athi-ke nakuba kukhona efakazini ufakazi obuyimbude kodwa ukhona ukuthi efakazini obusuke bethulwa bese banobufakazi obungahle bemukeleke kodwa lobo bufakazi udlala nje indima engengakanani ekuthethweni kwecala. Athi-ke uma kungukuthi-ke kulobo bufakazi osebethuliwe kutholakale ukuthi umuntu nje angakwazi ukuthi athi la kunecala athi-ke ijaji uqobo lwawo alinawo amandla ukuthi lo